simenywa inkosi uNyazo wezulu. Sicela enkosini ukuthi mase silapha phambi kwakhe inhliziyo zethu zibheke kuye, zikhohlwe izinto zasemhlabeni, zizeyikhohlwe kushona izitha zethu. Ngoba mase siphambi kaShembe, uShembe yena ukwazi ukukhanya kithi sonke. Khanya zakhanya ngisho esitheni somuntu, ngisho engathandi uShembe akhanye kuso. Ngoba indlela zakhe ayiqede zokuthanda umuntu. Ingoma sawubonga ngayo uye ekhulu nama-7 nesishagalolunye 179. Obaba befundisa abaqondisi bevangeli bawusibusise umsebenzi kaNkulunkulu emva kokuhlabelela. Inkosi busise ukuphakama kwabangcwele.